engidlalisa angaze ngicabanga ukuthi lo myeni wami wakusasa ngangizibonela ubhuti wasendaweni othi mengabe eqhamukele inganeni akhulumi noma yena wena ozoba umakoti wami. So I was used to amazwa njalo ukuthi kuhleza abantu bebeqhamuka hayi makoti sawubona makoti into yokudlala ngomntwana ayikho into eyayihlangene nokuthi ngicabanga ukuthi lo muntu ngempela uzomyeni wami kusasa. Kodwa ke yonke into iqale lapho ayikho enye into ayenzile ukudlulela wangibona lapho emva kwalapho kwaphela eminye iminyaka futhi eminingi ehleze ekhuluma nami phinde wangibona futhi wathi le yanto engangishilo ngisayisho kwaukuthi uyisho sengimdala ingqondo seyithanda ukuhluzeka kancane sengingasayizwa njengokuthi uzidlalela nje nezingane ayibonayo. Kangakanani uqala nini ke manje ukukitazeka phela uzwe nawe azikhuluma ukuthi uthi hayibo kwangathi lento ayikhulumayo lo muntu iyangena kumina. No ngangineminyaka 18 Mamzanele. I was 18 years. I don't think ngangikhulile enough but I think isineke awayenaso wayekwazi ukuthi angi-understand ukuthi ngiwumntwana kodwa ngaphezulu kokuba umntwana khona into ayibonayo kumina engingayiboni mina ngoba mina ngangingaboni lutho. Ngangiziphilela yes ngishade ngemncane. Yeah. Abazali bathi babengajabulile babengamsani nami esinqumweni sami kodwa one thing abazali bami engayithanda ukuthi ba understand ukuthi at the end of the day umuntu echoose impilo afuna ukuyiphila fanele ukungcono umsupport uzothi masebuya esishayekile mhlambe makwenzeke eshayeka uphinde ube khona futhi njengomzali wakhe. So ngiyakhumbula ubaba noma bethi unesiqiniseko yini salento yenzayo. Ngitshele yini eyayibenza babe nokukhathazeka ukuthi uyashada umncane noma uyashada uyongena esithenjini. Ikona kokubili Mamzanele ngimncane okwesibili ngiyoshadela esithenjini. Ubaba wami uma wami uzalelwe esithenjini so kabomkhulu umkhulu uzalwa endlini encane umkhulu ozala uma wami uzalwa endlini encane kukhona kandlu enkulu so uma uzalwa esithenjini esasingekho right kwangazange kuze kube yinto ekahle nanamhlanje mabese chaza izinto ezazenzeka bayakhala bachiphisa izinyembezi. So uma wengeka vele ethimezwa igama elithi isithembu bese kufanele abe ajabule especially because ngiyingane abe kade engakayicabangeli lutho for that matter. So uyabuka nje ukuthi hawu ngafika lo mzumbe usithatha ingane yami usoyoyifaka esithenjini kwenzakalani ngoba mina experience yami yesithembu besilamba behleka kamangandle enkulu kwakukuningi. Uma wekade kuxoxela ngalezi indaba noma ukuxoxele ngoba ususho ukuthi makhona into enje engiyicabangayo. I think ngoba ngangemncane nganganaki kodwa babesixoxela ukuthi kandle enkulu babezela izingane zabaziningi. Kwakuthi uanti wakhe umkhulu baba kaMa wazalwa nodade wabo baba babili kuphela babeya kuthenga impuphu bayithwale thiwe ngeke akwazi ngisho ukuyithula endleleni 50 kg yempuphu because uma ithulile uzothweswa ubani ngoba yena uyedwa endlini yakubo abekho baningi laba abanye bahambe beshintshisana nge50 kg and kulanjwe la ekhaya because umkhulu uhlala kaMa I think kaMa umkhulu. Okay. La kamamncane kunesimo esingekho right kudliwa amangola so mabedla amangola khona lento leqhafazwayo iphuma igaqa ezimnandi ngaphakathi sasesidle nathi kuba kamkhulu yayikhona ithiwa babe bahleka bathi ezidla amangola because balambile you know. So uma waye understand into yesithembu understanda ngokuthi into engalungile akubi right. So for ingane yakho ukuthi ithi yahamba yoshadela kuleyo nto ayikho into ongayicabanga enhle uzocabanga le uyazi yokuphela. Isibindi wena sokuthi uthathe lesi sinqumo sokuthi ngiyangena le umncane kangaka wasithatha ngangithemba lo mjita lona wagoqeka. One thing ngomthombeni Mamzanele if ngingakusho nje ngibe neqiniso wafika kumina wangitshela ukuthi nginamakhosikazi enamakhosikazi ami ngiyawathanda so akabaqambanga manga. Sophamisa kancane izwi bathabalaleli babuzwa kancane. Abangizwa kahle. Okay cool lapho ngiseduze nemic but wafike wakhuluma iqiniso lokuthi unamakhosikazi akaqambanga manga akazange afune ukumtshontsha uthando lwami ngamanga no akazange wathi nginamakhosikazi. It's not that angibathola abantwana but ngibe nama ectopic pregnancies out too. So ectopic pregnancy is when
uthi mengabe ukhulelwa umntwana ahlale ku tube bese kuze kube namhlanje awodokotela bakokwazi ukuthi banga remove lokho kusuke ku tube bakuyise esibelethweni. So uma kukhulela kwi tube usuke kuzoba nento ebizwa ngokuthi I tube lizoqhuma ngithi, so ngeke uphile mangase kuqhume because I tube anwebeka lidalelwanga ukunwebeka kukhulele umuntu kulona. So ngiyabathola abantwana, so I'm not barren. Okay. Nabantu bathi inyumba ngiyona inyumba ngiyakwazi ukukhulelwa, but the problem is bengikhulela umntwana ahlale kwi tube bese kufanele li remove I tube because uma selicleanwa akwazi ukucleanwa kuphela lishiwe kodwa liyasikwa bese kuyaboshwa. So lelo tube loqala ngithi umuntu nama fallopian tubes awu2. So first child ungena kwi tube liyasikwa, second child ungena kwelinye tube liyasikwa. So angisakwazi ke manje in a natural way or ngendlela ejwayelekile yokwenziwa kwabantwana angisakwazi ukuthi ngingayikhulelelelwa nje because into eyitransport yamaqanda from amaqanda make suka kufanele ezesibelethweni ahlangane part nendawo utsemamzane lembewu yes ahlangane nembewu bese kwakhe kumntwana kuhlala esibelethweni mina bekwenzeka kwi tube. So ama tubes wami wo2 asikiwe, so angisakwazi ukuthola abantwana ngaleso sizathu. So ngiunderstandeke kwi process yokuhlinzwa ngikhishwa tube ngiphinde ngihlinzwe ngikhishwa tube ukuthi ngisakwazi ukuthi ngizenzele umntwana in a natural